Akuvamusa, kuvame Sibusiso, igama kupastor ngithanyela iNew Fleet. Inamba isenze kuphela uma ungumlandeli wechannel. So 9 ekseni lapha ntamba uyangifonela ku WhatsApp ungithumela ama-SMS. Ungafona kusho ngomsombuluko okugcina ngoLwesihlanu, Sunday sesontweni, Saturday ngibhizi. Sibheka la uwinile Mkhwevu uthi amen mphathi. Ukuba ayina ke zakhe izingubo zesonto. She was ironing church garments, church clothes. Number 1, ngokuqondile uma uphupha la ingubo zesonto, uPaul uhluma uzayina ngoba lokhu ngasho ukuthi ngenzeka wenza imizamo yokuguqula isimo, ukuxazulula inkinga noma ukulungisa iphambeko kanye ke nokuzingcwelisa phambi kwaNkulunkulu. Ngoba seKorinte 1:21 nani ke ekade ningofakazi nezitha engqondweni ngemisebenzi emibi, nokho manje usubuyisene nani emzimbeni wenyama yayo ngokufa ukuba ke animisele nibe ngcwele ningenasisihla ngacala phambi kwakhe. 2, kuyenzeka uphupha ingubo zesonto ubophawu oluhluma uzayina ngasho ukuthi ngenzeka uyakhonjwa ukuthi kudinge ulungise inkambo, ulungise isithunzi noma ke ulungise iphambeko zakho. Ngoba seEfesu 5:26 ukuba ke alingcwelise alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi ukuze azimisele ibandla elingazimulo lingenasisihla nambimbi nanto enjalo kodwa libeke ngcwele lingenacala. Kanti ngoba Johane 1:23 wathi ke ngiyizwi lomemeza ihlane ethi lungisa indlela yenkosi njalo kwasho uIsaiah umprofeti. 3, kwesinye isikhathi ke uma uphupha la ingozi singaba uPaul uhle uma uzayina ngoba ngabe likhomba ukuthi empeleni ngenzeka ukhathalele kakhulu ukubukeka kwakho ngaphandle noma ukujabulisa abanye abantu. NgokaMathewu 23:28 kanjalo nani ngaphandle ngibonakala kungabantu nilungile, ngibonakala kubantu nilungile kanti ngaphakathi ngicela ukusenzisa nobubi. 1 Samuel oqala chapter 16:7 kepha uJehova wathi kuSamuel ungabheki isimo sakhe nobude bomzimba wakhe ngoba ke ngimalile lokhu uJehova engabukisi okomuntu, umuntu ubheka okusemehlweni kepha uJehova ubheka okusenhlizweni. 4 ngokwesintu uma uphupha la ingubo zesonto ngawuPaul uhluma uzayina ngabe likhomba ukuthi kungenzeka kade ulungisa noma kumele ulungise isidalo sebandla esikwembethe. Futhi ingavela into mangukuthi kukhona obhizi ngakho manje okulungisayo okuqondene nesidalo lesi saleli bandla, noma kukhona fanele kulungise noma kulungiselwe wena okuqondene nesidalo sani salelo bandla okade ayini ingubo zakhona. Siyabonga. Be blessed.